Sanibonani, welcome back to my channel, welcome back to Mkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu for coming. So yeah guys, angithi niyazi ukuthi ngiye nga-uploada udaba lukaKhuzani lapha indaba zakhe zoKhozi FM. Angithi siyazi vele sesisondela khona ke ekupheleni konyaka kunale drama eyake yaba khona engoma eyanqamula unyaka blah blah blah. So I think that's where inkinga kaKhuzani ikhona ukuthi sokusondeleke leso sikhathi. So that's why kune drama eningi kanje bafethu. So kuningi mina ngiphawule futhi ngoba vele angikho society lo muntu, right? Angikho society la muntu, mina ngisuke ngiposta nje izinto engizibona zitrenda, izindaba, umgosi, whatever, drama, izimpi kuyaliwa noma yini bafethu engibona ukuthi mina izokwazi ukuthi abantu bayijabulela ukuyibuka or something like that, you guys. So ngiposta ke indaba zikaKhuzani, ngicela ukuthi laba abangama haters abangama bully bangimele kancane bafethu. Angithathi hlangothi mina. I'm not a Khuzani fan. I'm not a Mthandeni fan. Last time ngithi mangiposta ukuthi yeah wena ngithi vele uyifan kaMthandeni, angithi uyifan kaKhuzani. Hayibo guys, mina I'm just a gossip channel. Ngiposta izindaba ezikhona, right? So lana singoKhuzani nayo yonke into eyenzekayo. Ngibone kunobhuthe kuthiwa uMax, right? Ngibona naka TikTok, ngimlandele kakhulu ka TikTok use uphawulile ngalolu daba likaKhuzani no data ongumphathi oKhozi FM, udata uSibonge Ngcobo. Uphawulile bafethu, mina nginama comments. Ama comments azobuya kini ke, mina nginama comments ngizonipostela nje uMax laphana ekhuluma ngodaba lukaKhuzani indlamlenzeke nesikhwehlela leza. Hey, ayazi kuningi. Kuningi already unyaka uphele kuningi yo. Hayi kuphawula kwethu singomakhanya phansi kweza kwaguqa kwezendlamlenze, njengoba senikuzwile nje ukukhuluma kweqhawe lethu. Ngiyazi ukuthi beningekho happy njoba bengisathuli nje, ngiyazi ukuthi benihlezi nilindile ukuthi engazi umakhanya uzongena uthini. Naku ukuphawula kwethu singomakhanya. Uthi uKhuzani Ndlamlenze uMpungosi umshayi wengoma udidizele zonke insizwa hayizikhofa. Ngithi mina njoba iqhawe selikhulumile lithi lapho Khosini FM kunesikhwehlela sentombazana esinyanyisayo laphayana esigade nje ukuthi Khuzani kuvimbe kuvale ngezinqe zaso lesikhwehlela eyiduquzelayo. Sengithi ke mina ke leso sikhwehlela leso esibhizi sivimba impumelelo yeqhawe lethu ngedide elinukayo lapho oKhosini FM. Ngithi singamabhinqa la kwezendlamlenze yonke into ephathelene netoilet leli ekuthiwa uKhozi FM asifuni noma sibone, siyayehla inqola, yonke inqola ebizwa ngoKhozi FM, isikorokoro senqola lesi indadavu, isikigi lesi sesiteshi ekuthiwa uKhozi FM, ngenxa yalesi sikhwehlela esinedidi elithixizelayo siyayehla. Ayikho into ephathelene noKhozi esisazoyingena nesisazoyivota, asisalilaleli kwalona. Singama Blue Nation nje. Kusho njalo ukuphawula kwensizwa kaMakhanya uMax kuthi yonke into ephathelene noKhozi FM siyavala, asifuni. Ingoma ikaKhuzani asifuni ukuzwa ni pretender ninqolombisa lapho nibhizi nincenga abalaleli ngeingoma zendlamlenze. Yekani phansi ingoma ikaKhuzani lapho Khosini, hlukanani nje nengoma ikaKhuzani. Nginxusa ngisho abantu ababizwayo lapho Khosini kuthiwa abayoba ama special guest ukuthi abangayiceli ingoma zendlamlenze. Thina indlamlenze siyisuse phansi sayibeka la ikhona, singabalandeli bayo. Angeke sihlulwe thina ukuthwala iqhawe lethu, silisupport, sithenga umculo walo, sidlala umculo walo, sutrend suthandwa abantu ngaphandle kwamasimbi isikigi soKhozi FM nesikhwehlela sentombazane ephaphayo. Kusho mina ngumfo kaMakhanya ononkinga naleyo nto leyo, akagijime aye emaphoyiseni ayovula icala ukuthi ngithi mina isikhwehlela sentombazane esisebenza uKhosini FM asiyeke ukusichaphela uthuvi, sindlamlenze siwuKhuzani nje, asingajwayeleki kabi.
intombazane ethixizela ngedidi lapho Khosini ivimbela iqhawe lethu sithi hlukanani nomculo kaKhuzani oKhosini FM, hlukanani nezingoma zendlamlenze. Amasimba esiteshi senu asingaphinde nje sidlale umculo kaKhuzani. Umculo kaKhuzani thina sizowudlala, thina sizowuthenga, thina sizowusupporta. Kade